I get here by 15:00 and hallelujah, hallelujah, Jesus. hallelujah. Baba Photoshop. Okay. Greetings YouTube family, it's your girl Nkosazana Masego aka Zana Kamalume, and yes, we are back with another banger. It's another episode and you know we have the best of the best. Before we introduce our guest, you know, yeah, I'm gonna allow him to introduce himself. I come back. Mebathi khona ubani sikhona sindawo, we are here to stay. Yes, ladies and gentlemen, we are back with another exciting uzana ke sikamkhipho exciting uthi banger, you call it banger episode. Banger. Yeah, but this one will be banger. Right? Ne? Ne? Okay, sharp. We got our holy bethu namhlanje niyabathanda. One of them we had her last year na babaza na hamba nibamba umlomo nithe, but today just to prevent ukuthi into enzeke la singenzeke sibalethe boyithu because bayasho ukuthi manamba nobabili nalo ongajwayela ukubehave lelo langa. So ladies and gentlemen, let us welcome Bishop and Lady Bishop Masango. Yeah man, Bishop manje man nabaswitchile. Hayi bakudala bamangele ukuthi bashayela namatafula labantwana manje. Sanibonani maholi. Amen, Mama Sango. Please introduce yourselves nabobani. What's your leadership role enkonzweni? Nidume ngani? Yazi mama ngimazela phi mlangeni? Yeah. Khona le video le athi amathuke yasontisa. Kuna ma. Asiva amathuke. Angiyazi lo video. Ngiyazana amathuke amaflower kanye ngiyatshela. Une video njalo? Yes. Yenini? Last year. Kanti ngene up manje kumathuke. Hayi labantwana basontisa. And labantwana baphethe umswenko. Hayi man. Labantwana baphethe umswenko sukani lapho. Uyibona phi Facebook? TikTok. Amazi mama TikTok. Ku TikTok? Ukushaya. Mningi ku TikTok? Yebo. Baba Masango, wena ku TikTok? Okay. Kancane. Angisimningi. Mina nefoni. Mara kusi fake account Yami straight. ngoba phela khona ama bishop aphethe ama fake account la ku TikTok. Thola umuntu bishop but uzibhale user 7349999. Zingela ngekiwa ke lo. Hey, Eyamvele mawungena ke izosho nje straight Mr. William Masango. Awusuka amawili. Amawili. Mina bo number MM9. Yes. So once bishop or a certain leader abane whatever account social media angazichazi the way ngakhona usho ukuthi khona umkhonyovu khona. Uzingela ngekiwa. Sesikanye Uzingela ngekiwa. Yini kusingela ngekiwa? Phethithwa yozinyamazana. Wayibamba uyahlaba khona lapha yabasa. Yeah. okay. Idliwa khona lapha. Uthazingela nje yahamba uphungechiwe esikhwameni. Wabamba inyamazana. Why is fish?
wayafihla Ukuthi ayilida ubani. wayazifihla ukuthi ubani ubheke-ke lapho khona izinto ezingayenzeka masithi uzingela ngekiwa zikhona into ezingayenzeka it's either unobumenemene obuthinta ubuxoki emantombazaneni it's either wayazifihle kanti i-leader it's either nayo uyakhuthuza uyaphanda Hayi man, ilida le man. yes uyaphanda Ilida le phandayo. yeah phela akusho ukuthi if you are a leader yonke into yakho kufanele ukuthi ibe transparent Real. ibe setafuleni yazeke because Sifunda kuwe. uyi-leader sifunda kuwe Sibheke uyabona wena. and ukuthi ube yi-leader it's not an easy thing ukuba yi-leader impilo yakho kumele ibe transparent ukuthi uzoba yi-leader uphile impilo efihlekile ngeke ngayisho lento before ungene esontweni ufuna ukuba holy uyabona ukanti kunezinto ozifihlile sikubona ngobehavior la esontweni ukuthi uhlushwa amakunutu kahle kahle kunezinto ezidlayo uzifihlile kanti uma uyi-leader utransparent abazalwane bakwazi bazi nempilo oyiphilayo bakwazi abazalwane uzophila kahle lapho akufanelanga ube yi-leader esisolekayo ngithi ngiyibeke kanjani Real. And Akufanelanga bona ube yi-leader abantu esisolekayo. babhekile kakhulu uma uyi-leader yabona uma-ke umfundisi ubulala abantwana besonto noma umuntu nje ufafifi Mawuthi baba ubulala abantwana besonto. Mhlawumbe in what sense mhlawumbe babulala. ngezinto ezimbi ezenzakalayo lo mama asho ukuthi ke vela sikwazi ungasitheli ngabona yini lento ekwenza ukuthi usithele fanele ukuthi sikwazi wona ngumholi yabona but during the week umholi ngaba bawula bathi uyabona bakhona laba bishop uthola ukuthi njengoba basho abonasto ukuthi umholi mara uyazifihla ku social media akafuna ukuvela ufihla ini ku social media waya ngafuna ukuvela waya ngafuna ukuvela and most yabo labahola abanjalo bahamba njalo bahamba namakhosikazi Ya. bami nawo Ukhona umuntu oyi-leadership omakaye endaweni like imishado ahambe yedwa. why wenzani bahlale bakhona baningi wazi ukuthi mangabe kuthiwa uhamba yedwa kusemshadweni orukuphi asuke esigodini khona sibaziyo ukuthi bamoshile khona sibaziyo bamoshile ngapha eStrand Hayi man. Hayi. let angeke siveze ukuthi Yes, no. bavela ngakuphi mara bayavela bona Ngakusho isigodi sabo. bavela siyaze eStrand ukuthi bamoshile bebazingela ngekiwa and bawine Before siqhubeka, right? Before singena manje. Before singena ku leadership. Ngiyonyoba inkithi. Baba, sicela usitshele ukuswilo uBishop Masango. Phethe liphi bandla? Yo. When Esase introduction. yes. So singene lapho ukuthi ubaba uhamba nomama ibandla nikhonza kulo likuphi and everything. igama lami uzalwa nguWilly wakamasango ngiubishopi Masango ngihola ibandla lase Jerusalem Christian Church in Zion Intethelelo elisetsakane lapho esikhonzela khona kuse Namo Street khona Dodoye Namo Street khona etsakane extension 12 lo phambi kwami unkosikazi wami Hayi Nkosi. engenza isithembiso nesivumelwano kuNkulunkulu ukuthi ngiyamthanda man Hayi. futhi ke mawufuna ukubona ukuthi ngimthanda kanjani ukusinaka noma sihamba Okay. sihlukana manje emsebenzini Hawu bakithi. mangibuye emsebenzini sinje hlukaniswa nayisithuthu Yes. And- Sazongena isithuthini. ngendlela singakhona angazi kwazenzakalela but sahlangana mina naye sathandana wangithobela ngamthanda tot namhlanje Azange ulitwist angithi manje bathi leli lamanje lithi adoda thobani afazi thandana. Hayi man. Eish. mhlambe ngenhlanhla enkulu Bathe uliphendulele. umfundisi wesishadisa wabeka wacaca ukuthi ngoba kahle ake ngithi mina ngishadile ngashada ngakwenza wonke umshado ekwakufanele ukuthi ngiwenze njoba iculture yami isimandebele thina Okay, umkhetho. ya Mraza. ngenhlanhla enkulu ngindebele uyindebele
Okay. Nawe indebele. And then ke kwenzakala ukuthi ke zonke izinto zethu sizenzayo sizenza ngalendlela le eyesiko lethu ukuthi senze kunomshado esiwenzayo wesindebele sawenza then ngahamba futhi ngenhlanhla enkulu neenkomo manyolo ngalobola emini la ngalibaleka Hayi man, hayi. neenkomo zazidonswa yimi futhi Angeke. ngazisa ngifuna ukubona ukuthi ziyakhona Ziyakhona. yeah So ulobole like inkomo physically. yes Ulobole ngemali plus inkomo. Hayi man. No, satu. Yes, Mike. Mama. Yes, Mike. Yeah. Yeah. So before ungena baba Masango, so we were driving to the safe funeral in Nozana, ne? So we coming lapha mawungena in the cemetery lapha eSoweto kanje it's a Golden Highway, Funville or something. It's a Funville. Indawo kumnandi Funville. Yeah, but it's not far from but if cemetery yaseSoweto. So masikya lapha there's the Granite Deep so inkomo so uzana usahamba this chichi things lezi lona so makabona inkomo nje ngathi uyathinteka yabo athi ha Yebenziza kanje. njengoba usho so she spoke about something ukuthi yeah yena vele ufuna ukulotsholwa uze wathi ubaba uzozibeka phi unama I did say. so how like njengoba usho so like what's the difference between ukulotsholwa ngemali nangenkomo is there a difference or kuyafana no kunomehluko omkhulu futhi umehluko ukuthi enkomeni khona izinto eziba khona masenhlabelana ngiyaphulotshola ngenkomo kunezinto ekufanele iphume nihlukaniselana bomkhozi bethu and kusho ukuthi ke laba babili bayahlanganiswa no but leyo ngithi like you can buy it after No. Usho ukuthi Bishop like kubaluleke kangakanani ukuthi ulobole ngeinkomo zoboya. Kubaluleke kangakanani nanemali. Yeah, according to faza kamampela yes, thank you. According to our culture imali angazi ngesiko lethu ngibona engazuthi imali ayibi inani elanele for ukuthi ulobole ngayo kubiza nokuthi kuze kube khona inkomo zoboya okusinikeza ukuthi loyo uba umama wangempela nami ngumama ngizizwa kahle oh yes ukuthi baba the feeling yes the feeling uzano indlela azizwa ngayo into yethu vele yesintu uzizwa kahle umndebele no namaZulu anjalo wonke ama cultures anjalo yabona wonke ama cultures wonke I think ithi wonke umhlobo ngibe kanjalo wonke umhlobo unjalo ekuthenini inkomo lezi zoboya zibalulekile and ukuze ubone ukuthi indoda iyakuthanda ubona ngokuthi noma ngabe bayibiza inani elingakanani but isebenzi yozikhipha lezo inkomo uyabona manje isinenkinga yabangasabantu and futhi lapho mlangeni ukuthayisela unalento le ezinjengathi thina swethu sina siyaziwe lokushini lethu and nokusebenza ukuthi sisebenza nzima siyayikhanda kufanele sisebenza susaba umsebenzi so ekuzeni la ekuloboleni ngahlala naye phansi saxoxisana sazwana ukuthi ke ngifuna ukumlobola abomfazi wami ngokuphelele and ngifuna ukusebenza ngisebenze angithi siyasebenza sethu yes but angidingi usizo lwakhe and angifuni ukulahlekelwa na indlela yokondla umuzi wami but eqineni ngifuna ukuthi ngibe nomfazi so lokho kungenza ukuthi ke kumele ukuthi noma ngivuke ekseni ngemsebenzini ngazi ukuthi number 1 nginomuzi 2 kulomuzi nginabantwana uye ingane yami uthando mele balale badlile naye asebenze ngendlela asebenza ngakhona but eqineni kumele ukuthi mangithi ngiyolanda bomalume baye emzini ukube lokho kuphuma emandleni ami sure so because omunye umuntu angathi
kuyafana mosinaye umama uyasebenza kulula ukuthi bangayenza lento but kulula kona ayisithathanga ngalendlela leyo ukuthi sithi sivuke ekseni silale sicabangile sivuke senze ekseni but kwasithatha isikhathi ukuthi lokho sikwenze. I remember ukuthi eqaleni makufanele sikwenze kwaba ne-COVID kwafanele siphume ezikolweni and sesiplanile ukuthi manje sesifuna ukwenza into ethile like ngilobole ngeke siyashada so kwaba i-COVID and fanele siphume ezikolweni ezinjengabaholi kumele sicabangele asibo laba bathi uma sifuna i-drug lesonto and then sibize inhlangano asihlaleni phansi bazalwane ngiyabona igebengu ziyandlula kumele sibone yithi amalini kumele sibone ukuthi sonto ngicela ungiphindele Bishop ivalwa kanjani uthi wena makune drug igebengu ezilimoshile before nina usho ukuthi in general kukhona abaholi kumele kuhlala umhlangano just to fix nje i-drug yeah so asikwazi ukwenza lokho mele sibone thina ukuthi siya kanjani asikwazi ukubiza meeting sibiza sho lokho kwasibiza ukuthi ke kumele siyofuna indawo cancela thile lasinikeza indawo esigangeni sihamba sathenga imaterial yonke i-stop nonsense i-roof yonke into sakha I think isihlezi lapho 8 months sesilungiselela manje umsebenzi ukuthi eshikonja fanele ngihambe nyolobola and kufanele sishade egcineni so kwaba nalento le ethi ke ikhansela indawo bekungasiyo yayo bekwelinye ikhansela so lelo khansela lisafuna ukusizwa selikwatela ukuthi singene singalitshelanga kufanele ukuthi sidilize angeke usikhiphe stop nonsense uma usifakile angeke usenzeni into esaphuma nayo i-roof kuphela nomnyango namafestera kwafanele siqalele phansi futhi siyofuna indawo ukuthi sakhe sekuma manje yes sekuma lomshado nalamalobole kufanele ukuthi aqhubeke ayama because of church yeah uthola okay sazama ukuthi solanki ke singakatholi indawo khuphukani nizosonta ekhaya ikhona egarage so sonke ekhaya sibona ukuthi sensani so kude suke elokushini ukuze Danota vele mele bagibele kayi2 so mele sibazwela abazalwane sasukuma futhi seyi2 futhi mina ngqono ngoba sesikhathini esiningi bengisemsebenzini uye walwa impi eyokuthi sigcine siyithola indawo lesitholile kwasibiza futhi ukuthi sibuyele siyowakha siyothenga lela size yalela sonto abadlekile ukuthi libuye khumbula ukuthi kufanele sithema sakha lapha esigangeni sesiyaqala sesiyalungisa ukuthi hayi nami manje senyajima ngijimela ukuthi nyalapha uma ngisajima ikhansela liyavela liyasikhipha sefana ngiyothathwa futhi lapha sambe sokwakha isonto sicede ukwakha isonto selimile senyajima futhi ngidayi ngibona manje ngizimisele ukuthi ngiyakushona babami makushona babami sekufanele futhi kubuyele futhi lapha futhi kuyothathwa futhi kuthathwa west kakhulu vele sekuthatha konke at that point awucabanga ukuthi mhlambe vele lento le ayikho vele no amadlozi sign no ikhona nginayo lokho nginayo lento ukuthi ngizoyenza lento le and nginalento ukuthi ngimbonile futhi nobaba agula yabona so anginankinga and then sile type ethi uloyiwe no it's reality njengoba injalo but la ngijahele khona ngijahele ukuba nomfazi yabona ngokusemthethweni because of go wrong nanokuthi abaholi abaningi njengoba uthi ubujahela ukuba nomfazi baningi abanabafazi but ipulpit lapho Sunday neSunday kuyaphushana lapha lento esisho ukuthi ke usuka la uyahamba uya somewhere kunesifo uyafika uhamba uyiwani okay akunankinga mhlambe bekungabanga nemali but akunalo sosindo leso yabona leso sindo leso yabona ukuthi umfundisi nangu the whole umfundisi ophelele uvele uwani mawufika lapha yana ukhipha induku ngapha uyifaka ngapha uyisaphezulu ushaya udonsa amaline yonke lenyaka le so ngapha uyashota asazi ukuthi lento yenza wenzela awuthi ukhipha induku uyifaka ukwaba yeah yabona ngiyenza ukuthi kwalomzalwane sede uyayenza yabona so ke lezo sephathi kimi bokwasenhlizweni ukuthi ke ngiyaqabanga mhlambe lokho kwangelinye ilanga kwakukhona la ngangisuka khona and la ngangisuka khona kwakungasiye right kakhulu
lo unkosikazi lo umuntu wami ukukhula. Okay. Ya ngiyakhumbula isitori sakhe kancane asho. Umuntu wami ukukhula masicala ukuhlakanipha sicala sihlabisevele siyabonana. Jesus. Ngiyaphethe ekhaya kuyinsizwa sekhaya. I think we must get a clip sifake la achaza yena ukuthi And so wamtshontsha because yakho ngoyichaza ukuthi there was a grab there and there. kwakukhona nje amashaknyana amanye athi yena ekukhuleni sihlakanipha sibantwana siyakhula kuyafika lapho ukuthi sekhona lento ukuthi sekuyajolwana yabona nami ngiyashayela la ayivele kushayeke ke vele ke impilo yabona so so uhambe sike ke lapho ukuthi ke ngokukhula fanele sofuna imisebenzi vele sonta kibo ya sonto eJarden kibo mangifika ubhutwili nosisi wakhe bhutwili nami hayi bhuti yabona kanti ngiyazi ukuthi bhutwili I remember ukuthi bona basho kimi ukuthi bhutwili so ngiyafika vele bengasebenzi leso sikhathi angifundi angisebenzi sengikade ikhathi ngiyazi ukuthi babuyile esikolweni manje ngiyindlulisa kwamfundisi okay and akwazi ukujikisa hayi kamfundisi ngiyindlulisa namfundisi kanti ngiyazi ukuthi ngibhekiphi yabona ya so kwahamba vele kwahambela ya so kwaba ukuthi ke siyakhula uma sikhula kuyakosta ukuthi ke sihlukane nami ngiyofuna impilo No bangishaya isithini. Yebo ngiyavuma. Hayi manayi. Mashaya still. No abakamshayi After all that effort Mawuliza. No abakamshayi istina mlangeni. Wenzakala ukuthi yakalo ngawo bishop. Mufuneka yakalo ngawo bishop. Phela manje angishe nami sengikhulile fanele ngiyobheka ekhaya. Sekufuneka ibisi. Ngena mama. Ngena mama. Yes mama. Besine branch. Yes. eDelmas. Nayo ke indaba. Masine branch eDelmas. Nayo indaba leyo. Yes. So bayomfunela umsebenzi, ufunelwa umfundisi wase Delmas. Uya kamfundisi. Makaya kamfundisi wase Delmas. Uyofunelwa umfundisi kushuthi maka kamfundisi uzomaketha like lama femo inkukhu wasema Delmas na. So mafika ngale yena. Oh. No. Ninsizwa. Abongelanga uTenzo understand. Yes. Oh no ngizaka bathula umntana kamfundisi. Another one. Press to press. No, this is umfundisi. Ya mhlambe ngenzeka ukuthi ngangibizele. No, ingakho nami ngithine ngase ngumfundisi. Ngoba Hayi mo. Mina ngishaya istina umntana kamfundisi wangani. Hayi man. Mina ngayekela lento ekuthiwa lesonto la khona ngathi ngihamba. Ngokushaya. Sibohethekile. Hayi bengihethekile naso uzola kanjani ubaba umphathi. Abazali kuwabaphathi uzola kanjani? Lapho Mawuliza akasafuni ukuzwa nix. And but into yaba ngiyasebenza. into yaba yinhle ngami lapho ukuthi nama ngiphuma. Yes. Mina ke ngaba smart. Yes. Azange ngiphume bese ngiphinde ngithola umuntu ezayona. No. Hayi man. Mina ngaba Yekela uzayizwa ngizole duze. I hear you from near. Ngiyanda mina. Aphuma nje kuzayo. Azange uphume umthole khona la. Hayi man ngiyakuzwa man. Kuzaze kuthiwe kodwa mina ngiyakuzwa. Yazi inkinga ikuphi lapho? Yeah. Yabona inkinga ngifuna ukunitshela ukuthi bantwana bami lapho ikuphi. Inkinga isekuthenini ukuthi nje ngiyafisa ukuthi one day ngithole ichance yokuthi ngifundise abantwana Workshop bamantombazana ngoba abantwana bethu bamantombazana kunalaba salele khona and badinga ukufundiseka kakhulu ngoba bagcina babhathuleka. Ngifuna ukubeka ngaleyo language. Thina masikhula sazi ukuthi if umfana athandane nawe uyintombazana lo mfana bese ahlukane nawe ayothandana nozano eduzane uganga ngani
uyanibhathula ngelimi laselokishini Jesus. uyanishaya Ngivulela ifan la. Aish. Yashisa. abantwana bethu bamantombazana kufanele sibafundise ngendlela abafana istrategy abahamba ngaso abafana Eish. because abafana yazi angazi nganibekisa kanjani angifuni ukuthi ninsizwa nifile offended but into eninayo ekini and lento le eniphethe iphethe yonke into enduna. For an example nginenzela umzekelo inkukhu ichude ejardini lingaba nesikhukhukazi salo elihamba naso kanje kube nelinye ichude mara lechude likwazi ukushisa ikhukhukazi ligijimise ezinye Hayi man. ezikazi Ngikuzwa clean manje. Yes, yes. iphinde libuyele kuphi la kulesikhukhukazi salo nana sengisho kanjani nabafana ke banaleyo nto le nabafana bayahala abafana beza kuwe akusukuthi uza kuwe zani mntanami because there's something engcono ngawo uzokubhathula showcase lapho mntanami uzokushaya mfana and maqeda ukukushaya yazwenzani utshela impintshi yakhe banempintshi yakhe bacocile athi uhambe kanjani adala uhambe grand Mama sangu kanti uthini manje? uyaunderstand athi nawe mbozami Yo, bayathumelana. bayathumelana abafana Avume naloya. amshaye Oh, so end up mntanami ngiyabonga ukuthi umatshitshi end up umshayo wabo kanje umshayo khona abashayi babo. ya ene laba sezayo nina nihlakaniphile Yes, bakhona abashayi babo. yazi bayenzani asuculelwa uwazifuna ukushaya soculelwa abasashiyeli sebathi ngena phambili noma ungabhimba zani uzotena ukuthi avale ukuthi bangakubangeza ukuthi uyabhimba inkinga yakhe khona la yakhona. So we need ukuthi abantwana bethu bamantombazana sibafundise ngalezo zinto ezenza insizwa. Can we close this and go straight to leadership because I think is 10 yona yajika phathi ngiyabonga uyindlala nto beyindlala ngakhona kodwa ke asho ukuthi bonke abantu abenza la we need part 2 part 3 part 4 part 5 boli bamasango ukuthi gibe kanjani thina since lokhu sithule sithi wangena nawe yes ungena uhethekile vele ukuthi siphuma le ndaba yangalo No bekayinsizwa naye ngaso sikhathi. ayenza the same thing oyipreachayo Yenza indaba zombathulo yini bekayenza na bishop ngaleso sikhathi bekubhathula lo bathi ke egcineni uba angazi abanye uba nalento le yokuthi HI man ngisasemncane ngisasenamandla and kuzofika isikhathi sokuthi amandla phele and uma amandla angiphelela ngisesela endleleni kuzoba inkinga yabona then bese kuba khona lokhu ukuthi ke kufanele ukuthi ushintshe ukwenza yabona ungazi uphelelwe amandla ugcina ungafikanga nakwezinye indawo so kwaba khona lokho ukuthi ke and ngaleso sikhathi uma ngifika la asho khona umama ngifika vele ngiyasebenza mangisebenza nginandawo yokuhlala vele kwamfundisi ula siphephela khona pheshelwa khona kamfundisi mina abafundisa bekho sisamaleta nemsebenzi sisodwa uyabona then sekuyaqala ke manje sisibhekana ngamanye amehlo onyama bishop never but ke azange kungisebenzele na ukukhuluma iqiniso lonke liphelele azange kwangisebenzela for eside but azange kwangisebenzela what's nice is that ngabona ukuthi ke and futhi ke ngike ngimtshele masixoxa ngithi ngiyasikhalela isikhathi sami esenza ukuthi sihlukane ngaso and then size sidibane futhi manje ngiyasikhalela leso sikhathi ngoba ngiyacabanga ukuthi lempilo ekhona esiphilayo mhlambe ngabe sesifude kakhulu nempilo sesiphuma lapho in 30 seconds ngifuna ukwazi ukuthi how do you guys reunite nihlangana naphi nibuyelana kanjani because obviously wena uwomoshile and then how do you convince her ukuthi no there's like sangalungisa nani hey ngishayekile nastrone ngishayekile empilweni leso sikhathi izinto azihambi kahle partner yami enginayo yona leya yemshaya ngestina iyamosha sekumosha yona manje awubakithi kodwa manje ngapha yabona ngafika nemali efanele yabona so basho ukuthi inkinga yami enginayo unayo naye hayi net us
asikakabonani ukuthi sibelane. Hayi. One day Mawuthi nayo like nayi hayi uhleli kahle kodwa mara ziyamhlupha ngoba kusho ukuthi mina naye inkinga esaba nayo ngathi mangibona umntana kaMfundisi ngabona ubuhle bangaleso sikhathi leso ngangabheka iminyaka kwasho ukuthi umntana kaMfundisi ngeminyaka uphezudlwana kimi okay naye lapha emhlabeni ayekhona lo emhlabeni ayekhona naye lo muntu wakhe asemhlabeni uphezudlwana ngeminyaka okay so into efanayo so okay yena uright izinto zakhe zihamba kahle ukuhlupheka lapho nalapho but there yeah mina ngihlupheka straight vele straight wena udirect wena uinvestile ekuhluphekweni uphakathi Uzwakile. kwaba khona isikhathi la nastrong ake ngabhekana noNkulunkulu straight okay ya ngathi yabona namhlanje ngifuna ukubhekana noNkulunkulu straight angifuni ukuthatha ama complaints ngimixe ebantwini ngithini ngithi manje ngiyabonga uNkulunkulu straight ke manje ngavele ngathi uNkulunkulu ngiyabonga baba lo muntu ongipheyela iqiniso laziwa nguwe ukuthi uyena lo ngipheyela mangabe uyena uNkulunkulu ongipheyela angeke ngiphinde ngisho lutho konke akwenzayo ngiyobuka wena uNkulunkulu ukuthi ke ku right or ku wrong at that time ushubani lawyer yeah mangaba kusuye ngicela ungikhiphe Hey, that prayer. Uyasebenza. uyathandaza ukuthi ifakho Awuyasebenza. angifuni ukuthi bathi ngithe but loyo mthandazo nyawazi Awuyasebenza. ngenhlanhla ke And very enkulu fast. ngenhlanhla enkulu ke ngidibane naye sinenkonzo fanele sihambe siye eLimpompo ulayisha umama umkhapha esonto mama kwayisonto eBright Catholic umkhapha uyamkhapha lapha manje ngibona usisi ngithi man athi into zami zakudala lezo man that angisazibona sesikhulile yabona hayi angisazibona naye uyangibona ukuthi ngathi into ezami asabonani kahle yabona hayi umama ke bengimjwayele kakhulu yabona thini umama ke bengimjwayele kakhulu umama osikhulisile yabona hayi ngifike emotweni vele mama yabona awu siyawo masango wathi hey mama athi uyambona lo ukuthi ubani ngithi hayi ngibona iyamfanisa lapho umbona kahle hayi man ngiyafifiyela ngimboni kahle ngiyafifiyela hayi ngiyambona ukuthi athi hayi unobuhle lo ngithi hawu uya lo ngiyambona athi hayi masango ngiyakubona ngithi good shot shayile ke uhamba hambeke kamalanga ayisitholane vele endaweni athile kumunye umngani wami sihlale sicabeke guys sinikezana amafoni indaba mina nayo ukuthi size sithi khaxa ngamthembisa ivene hayi wena kunevene ayithengiswa umlungu umunye ngathi ikhona ivene ngapha hayi masango nginikeza amanamba wakho sawazi ngathi hayi lento ebengifuna Okay. sekusho yona manje ngathi kushot ngathi namanamba Thema kangifonela ngimsebenzi neveni ngathi mama iveni bayithengile isekho ahleki indaba eveni asibuyele back to square one la sasikho kwasho ukuthi ke hayi kufanele sihleli ilanga siyohlala sixoxe iqiniso ileli elithi na ngale muva ngihambe kahle nasto akukho kumbi sure engathi mhlambe ngakwenza ngahamba kahle for isikhathi eside ngithembekile futhi ngasuye ingakho namhlanje leyo nto isasekhona kimi mina nonkosikazi wami asihlukane hayi asihlukane kusithole futhi sihlukene sisonke siya ku vacation senzani sile family imishado ekhona la eZayoni uhamba nobani as a bishop ngeke ungithole ngihamba ngedwa sisoyi2 in that presence do you see abanye ama leaders ahamba wodwa maningi. And how do you feel when as someone owazi ukuthi you can't go anywhere without your partner? Kubi ngoba abanye ngikhulume nabo. Yes. Ngixoxa akukuhle ngoba izinto endleleni ezenzakalayo zivuka nje esidlangalaleni. Zivukele nje izinto. But uma ungumholi ube nalento ukuthi ngiyemshadweni uthile noma ngiya entweni ethile khona eyobuzalwane. Uphuma endlini umama kulungisele ugqoka uphuma uvela uyaphuma vele uyangena emotweni uvela uyastart uyahamba wedwa ngim angiboni kuyinto enhle leyo because amazwi athe mina naye sesinyamanye yini le kufanele mina ngiyenze ngingedwa angekho yena
and yini le engijabulisayo yena makangekho ngijabuliswa yini because ngicabanga ukuthi ke ukuhlangana kwami naye kwakuwukuthi mina naye ngiyazi ukuthi asizalwa ndawonye but egcineni uma sihlala siseyi2 sogcina sibe mqondo oyi1 so ke mara but njalo mangizohamba Friday abangani manginabangani elokushini siyasiphila yazi mabakuthiwa bathi impinch fade ngelimi laselokushini nganginabafethu engangiphila nabo igandali nezigandali esizenze nabo abafethu la but ke namhlanje abasangifuni why bangangifuni because mina ngiyemsebenzini ngekhaya then sebaze banginikeza nickname nyana ukuthi umasaka saga uyekhaya emsebenzini World club where so anginamngani ngaze ngathi sihlezi lapha ekhaya sixoxa si3 nje lapha ekhaya sifamily nje si3 ngathi mina uma kungenzeka ukuthi ngiyandlula emhlabeni ngicela ukuthi ningalenzi iphutha ngoba ngizobe sengingasaboni but makuthiwa bathi ngiyandlula emhlabeni uma iprogram niyenza nibabhalayo manibhala umngani uma ungasibhalanga wena ngicela ubhale uthando sure ukuthi uthando nguye ozokhulumela abangani because uyena mngani wami ngikhona ukuxabana naye uthola ukuthi ubaba nendodakazi bayaphambana endlini mara egcineni yimi ekufanele ngiyine yimi ubaba and uyongazi kanqono ukudlula umama wakhe okay ungazi kanqono ukudlula uyangazi mangijabulile uyangazi mangaphatheka and kunalento futhi nastro singayishiya ukuthi into engicabanga ukuthi ezinye zezinto ezenza ukuthi abo baba bangakhona ukuhamba namakhosikazi wabo ilento ukuthi ke uma nixabana endlini nixabana manje impilo iyoze ilunga njengoba siya kulomsebenzi wange28 senzele nina Fika nisithola ukuthi sesenzela abantu yes akusho ukuthi siphila impilo eholy thina asixabana siyaxabana kakhulu endlini but angifuna ukutshela mama izinto azenzayo noma kuthiwa bathi yazange sibona ngakubona kunye kodwa izinto azenzayo azistop ziyachubeka njengoba zinjalo ekseni uyazi ukuthi mina mala avuka ngithelele amanzi yes hey I know umngane omunye baqabela zabo ayifona abangenzanga ne breakfast bakuthelanga namanzi ukugeza hayi angakalenzeki lelo phutha lelo ukwenza konke ngize kuthi isikhathi mangabe ukhathele ngithi ayekela manje into sengisijwayele lezi zinto engizozenza no ngifuna ukwenza showcase ukuthi uphethe izinto ezini abambala yazi ngelinye ilanga wake wathenga imeli wathi into lezi amawutwana wenkukhu wathi yasekhala lamawutwana wenkukhu ngibona abantu bayawapheka yena wahamba wathenga wawenza kamnandi bisho ngawenza enjoy nami ngathi isikhafteni lapha lo kanjani ngifakele insona kuhle emsebenzi wathi bazothina abantu udla so ngathi sonke isikhathi sihlala sinakene ukuthi besixabene or bekwenze njani but sihlala sileli that's why ngithi abo baba abaningi abasondelane kimi ngiyazama ukuthi ngibakhombise impilo engiphilayo and ngimtshela ubaba ukuthi ngicela umthando unkosikazi wakho lokho kubalulekile kakhulu ukuthi ke unkosikazi umthande and lokho futhi ke ungalaleli izwe uma lithi ke uma uthanda unkosikazi wakho udlile malinaki izwe ziningi izinto unkosikazi wakho angakudlisa ngaso but into ebalulekile egcineni uthando and then nomunye akwazi ukumthobela omunye ngoba ngaphandle kokuthi ke umthando unkosikazi wakho angeke nihambe nivumelene ngisho noma nihlala nobabili endlini angeke nizwane ngezinto nyane ezithile but into engiyithanda kakhulu ngaye lo mama ngithanda ukuthi indima yakhe uhleli standing sakhe hayi no Jesus uhleli standing sakhe since sashada up until manje uhleli standing sakhe and awusumama uzomthola bathathe embuthweni sekakuphi mama ubusy yazi mama bebusy nje but yazi futhi nasto into ngingaqinqoma lo mama into engiyithanda kuye ngelanga mangakukhombisa ifoni yami hayi njengawo ngikufonela ungabamba ifoni ngelanga angazi ukuthi sikhuluma kayingakhi mina naye ngikhuluma ngifike emsebenzini afone right uhambe kahle emini right ukuphi ngiphethe leyo phethini hamba ngayo
futhi ke iminyaka toti manje mina nayi siphila leyo mpilo leyo even elokushini kuphi siphila nasesontweni abantu abaningi sebangibiza didi esontweni because of igama lami ngazi ukuthi uyalazi mudidi nje mina angazi bazombiza didi uludedi yadura umuntu didi even umuntu didi mele uqonde esontweni udidi wonke abazalwane sebazi ukuthi udidi and mina li-one ubaby okay shayile sesontile sekuphi noma enza into unokuthanda ukudlala esontweni nabo ngithi hayi baby yabo sebangazi abazalwane ukuthi udidi no baby umsha baby straight esontweni hayi baba plate number yakhe leyo vela nginayo enye sontiwe content yes yazi why azosho kanjalo yeah ukuthi la esontweni na kanjani mina bemsula phela makazothi baby ashaya plate number ka baby kanti akanaqiniso okay hayi no it's fine but Masango I think we have to cut it short so that we go straight to leadership lenkonzo more especially inkonzo lesibhekane nayo sinizwe ukuthi what are your expectations yabo mhlambe senza njani. Yeah, I think we can start by defining what is leadership to them. Like mawuthi umuntu umholi masikhuluma ngokuphatha sikhuluma ukuthi uyini umuntu mhlambe we can give it to Umama Masango as Baba Masango still because hey he said a very mouthful yes mama leadership upholi buyini right leadership into engathi ikufuna wonke and being a leader it's not an easy thing ongalala uvuke udecide ukuthi yazi njoba ngilala namhlanje ngilala kuyimo kokode emnyango njoba ngilala mangivuka kusasa ngivuka sengicabanga icoloro around akwenzeki kanjalo akusintola luvuke no ukuthi yabona niyahleka manje naso but is serious lento no serious uphuphukolo round uyavuka uthi uyabheka ubeka le team bekacoca naye emini uzwa insizwe ezi10 nabafundisi nyana abayi4 bese adayi ngiyayivusa lesonto yabona being a leader hey kunzima bantwana bami angifuni kunitshela manga ukuba yi leader kukubiza ukuthi one zi understand wena kucala before uzo understanda abantu and mawuyi leader ungazange utrayele kucala uhambe ngeyigaba kunengozi wabasidlala snake and ladder kabi yasazi kabi ukuthi uhambile wagcina wahamba ngeysteps yokwenza ushaye ama-dice i-dice lakhona lithi 1 2 3 imi-steps esikhulu yabona uvela ukukhuphuka uyomali ephezulu ushaye futhi uthi 1 2 gwinye inyokende man no I forgot about the snake ekugwinya ibuyisele emuva yebo second letter ukucabanga just kunenyoka yes why mawungabheka awuvami kwina le nyoka mele igwinye ibuyisele isnake letter wena ungasibheka ngomqondo ukuthi yi-game but yi-game engakunika something esempilweni mawusebenzisa ingqondo yakho ukuthi empilweni awuhambi ngama-double up awufohli mntanami impilo once uyifohla nastro iyona automatically impilo izokubuyisela emuva ukuthi uyoqala ka umama said mele utrial by trial umina like from umshumayeli yes iba umshumayeli iba umvangeli uthi mshumayeli step by step umfundisi mhlambe senior pastor being a bishop nakhona ufiki namhlanje ku bishop kusasa uyiash no angeke no yasetshenzwa ha and lesikhathi kusetshenzwa kudla wena lesikhathi kusetshenzwa kudla wena ubishop mangakhuluma uthi
isonto uthi ungalakha ubona ukuthi leadership inzima kanjani asubuholo ukuthi ifence idabukile lokudlula igebengu la bese sithi amen bazalwane amen sicela ukuthi nitshela abazalwane ukuthi sifuna imali yokufaka ifence. Being a leader fanele usukume ubone umonakalo uvale because uyi-leader. You understand? And ukuba yi-leader kukubiza ukuthi futhi ube nenhliziyo enhle. Oh yes. Ungagodlela abazalwane. Ngabi namakunutu. Ngabi nenzondo. Fanele ukwazi ukucola. Moyilida. Regardless of any situation. Fanele ukwazi ukukhuluma nabazalwane. Oh, real. Balekile. Uma sho umzwanana ubona ukuthi lento le ayenzile yazi ukuthi but because uyi-leader fanele afundiswe uwe futhi naye. The biggest hurt nina as a family engena experience apart naxola kuyo within isonto. Njengoba ukhuluma ngokuxola ukuthi mawulile mina uxola. The biggest lenithi kuwo wonke umuntu okwasiphatha kabi. Lo is the angifuni usho umuntu but mhlawumbe into ayenzile uthi wayenzani but today nixolile you have moved on. Okay. Esontweni lethu ngaphakathi azange saba nenkinga yabazalwane abake basizwisa ubuhlungu nedithi. Abazalwane esikhonza nabo thina abazalwane abanothando futhi siyabafundisa uthando banothando abantu nje abaright kakhulu esontweni lethu. But ke ngaphandle ebazalwaneni esinabezayo ngaphandle bakhona baye basihetha kakhulu. Mina kwaba nesithombe sami esike sa trenda ngise beach no bishop angithi uyazi mase beach zani tight ngekonyane elincane kanje uyabona no bishop sa trend isithombe sa trendiswa abazalwane abathize and mabasitrendisa angithi uyabona thina silala kuma 5 star. Okay. Yes. Yeah. Not here uzothi khona abuna couch noma ikhona iyawela yabona. Isombe lesikwaba ukuthi ngihleli yabona ngiphambe sinyawo kaso ngihleli kanje there's nothing wrong. Ayikho into wrong ngesithombe. But isithombe basithatha bathi net la phakathi kwemilenze yami basimakha so ukuthi the whole lady bishop ubhekani ukuthi unjani basitrendisa isithombe bathumelana ngesithombe. All right. Ngahluthuka kakhulu ngathukuthela and ekuthukutheleni kwami ubishop naye wathukuthela wathothi mangithola isithombe ubishop akekho usemsebenzini sengiyasithola. Osithola after senibuyile. Yes. After sesibuyile. So lapha ya esontweni labe sinamasonto khona sakhe khona kusesigangeni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ukuba yi-leader angazi. Ngokuthukuthela nokuhluthuka kakhulu ngaleso sikhathi ngaba out of line. I remember mina ngibonga ukuthi ngane ubishop ubaba kwami uphansi very calm and ubaba kwami unayo inzebe mara phansi maluma police and ubaba kwami uyakwazi ukuthi akwenze ukuthi into noma ngabe beyihluthula kangakanani wehle kube right. Ngacishe ngadala ingozi lapho nakhona kwakuyiza yona abazalwana abathize abaye ngacishe ngadala. Hayi man hayi ngaya lapha esigangeni mangifika esigangeni ngaye esigangeni ngihlomile. Hayi man hayi uhlomene uNkulunkulu lapha wahamba nami ngoba ngaleso sikhathi leso ngakhona ukuthi vele lento engifuna ukuyenza insizwa zavela ngathi abafana uzala. Yabona bazisiza nabo ukuthi bangasondeli ngaleso sikhathi bangisiza kahle futhi. So basically uthi wamthola umuntu owayenza lento beyangasi1 ke beyangasi1. All right emva kwalokho after abo bishop nabo nezinye insizwa bayobabona ntambama bayilungisa ngendlela yabo kwaba ukuthi sebaya kuba nokuxolelana nokuchaza nami sengifake nabantu bomthetho nokuchaza ngoba lento yangihlukumeza ngalendlela yokuthi kwafanele ukuthi nami kube nezinto engizisarendayo ukuthi as a leader
lokhu naloku ngiyakusarenda mangokukhumbula kahle ukuthi ngingakahlangani noBishop ngiphila emhlabeni mina ngibe usisi lo o rough because ekhaya bekuyimi usisi ngibe ubhude nesihlala endaweni yamakhaladi uyabona so mandala ngisho ukuthi nobukhala yeah so la ngihlala khona kufanele ukuthi ngiprotect abantwana basekhaya abafana basekhaya bancane otherwise mangaba protect bazozithola kuma situations whereby basetshenziswa kungafanelanga so ngafunda lapho ukuthi ngiyime ngibe umuntu onenkani so mase ngiphinde ngihlangana noBishop kwaba khona izinto kufanele ukuthi manje ngishintshe kuzo because sengiboshwa umthetho ogana and the position yomyeni wami uyabona sekufanele ukuthi ngishintshe but what I like about myself ukuthi iqiniso ngiyalikhuluma ene yiko ngazi kakhulu ngempilo ukuthi there is life after church because ngiyayazi impilo yalapha yangaphandle you understand so labo bazalwane sebakwenzile lokho endleleni makuloku ikhamba nabo mababanjwa zinkinga babanjwa ukuhlupheka I'm the one owangenelela empilweni zabo bangangibizanga ukuthi ngibasize futhi still to show ukuthi ngibaxolele and as a leader ngifuna ukubabona nabo empilweni baphumelele bafundile ngamaphutha wabo. To add on a question ka Mr Mlangeni makathi izinto ezikuhlukumezile so siyazi ukuthi maniphethe amabandla nokwenza ukuthi abazalwane baphume. Yes. Previous episode besikhuluma ngama transfer season. Yes. How does that make you feel as umholi? Thothi mhlawumbe umuntu omthandayo umkhonzile kakhulu. Yeah. Bese vele nawu sekahambile. Then Abanye azibenzani? Yeah, then leyo ha ibhlungu let me Abantu tell aphume you nespeech. something. Why ungathuli? Then let me tell you something and ibhlungu ngalendlela ukuthi mau trerag or unteketeke ungazithola ubuya ku ICU. But mina what I like about myself ukuthi ngumuntu okhulumayo and mina nginjani isimo engihlangabezana naso ngiyachurch ukuthi ngithi vele kushuthi bekumele kube nje. uBishop baphuma abazalwane bandleni ngambona wayehlala semzibeni ngambona ukuthi uba newari axoxe nami ngathi hoyi yiko labantu babo labantu kuyafana bebame wena bakubeke steeringini mara bakudrive la usemuva yekela labantu bahambe ayiyeka lento iwe ngayibeka so ngayibeka ngale language ethi yeke iwe lento uzoyicala phansi and when you start over you know ukuthi you start with genuine yes kwakunzima zame kwakunzima kakhulu ngoba leso sikhathi ngangibhula umbethe yini ubhulumbethe esoshayile wena vele soshaya isikhethu manje hayi baba ngangasabi lutho ngangihamba yazi futhi ngiyaphethe insizwa So bebaphume as a group. baba Yes. and almost youth yonke and kunalabantu laba zani laba abathi mabaphuma emasontweni uyazi kunalabantu engiyangithanda ukuthi ngathi sonke siziyona singabazi and sonke siba understand okay yeah amahlanya wethu Yeah. and esazi ukuthi lamahlanya wethu makaphuma la vele u speak out Hey. loud sazi ukuthi ayena uvocali njengoba azophuma la esontweni ayongena ngale eChurch of Christ siyazi ukuthi njengoba avocal uzofuna abalandeli so kufanele abanye abantu babafunde ukuthi niyekeleni ahambe yedwa lokangena aphuma kunabantu abanjalo uyakuzela uthi kunabantu abane history eyokuthi ngamosha isonto elinje ngihamba neinsizwa ngamosha isonto elinje ngihamba ngamosha elinje kulala abantu abanaleyo nto le and uyabona ukuthi sekahamba nedemon elithize uyabona ukuthi akaseseyi-one ya baphuma ke bahamba baya lapha baye khona mabafika lapho basonta kwabamnandi makuphuma isonto bama ngaphandle bayishoot isithombe bapost Hey. Ngiyashutha Mlangeni. so but lokho kwangilimaza Mlangeni kakhulu ngifuna ukutshela manga lokho kwangilimaza kakhulu ngoba egcineni ngagcina sengithi kumama ngithi hayi ma ngicabanga ukuthi sihlaleni phansi nalabazalwane mhlawumbe mama athi yekela lento abahamba yo and leso sikhathi leso nami ngiyabona ukuthi isonto li right and ke kwakhona izinto nje izinhle labazalwane bebazenza kimi uma sesiya nje ekuthandazeni lokho but ke khona kuba buhlungu mara ekufanele sikubuke kakhulukazi kumele sibuke uma singabaholi ukuthi ke kukhona abantu engeke sibahole mara bangaphakathi endlini kaNkulunkulu kodwa ngeke sikhona ukubahola labo bantu labo sure inkulumo le ethi ke ungamukela 20 lengife ngiyitholela
kodwa kule 20 abantu abezile labayi4 kuphela. Abanye ubamukela manje kusasa avuke sekaqabangile ukuthi ngenza iphutha lekungafanelanga ukuthi. So ke uma singabaholi kuba khona lento ukuthi khona ngaziyo na umbheke umuntu okuyena yena ukuthi lo uyena umuntu ozosonta. As the leader babasango, how do you tell ukuthi uNastro makazinikela manje genuinely vele welithanda ibandla uNastro will last la? How do uyakwazi ukubona noma ubona yeah, uyabonakala because ke uma ufika nezinto zakho oyizo nowaze wani, but uma ufika la uziveza uthola ukuthi ke azihlumi vele uzohamba vele nawe uyoyibonela ukuthi no lo angeke ngikhona. Yabona kuleyo part Bishop ngicela ukungena naso kuleyo part le. Abazalwane ngaphandle kwalabazalwane sibaziyo amaqhude babiza kanjalo. amaqhude bobani? Laba baphuma laba abathi Okay. No. Ilaba abathi mabafika esontweni athi mina mangifika ne10. I10 ekhona mayifa. Hayi wena. Mina mangifika ngiyaziwa mina nguNastro, mina ngithena ngcono. Mina mangifika mina ngiyaziwa ngisifutho esaziwayo. Mina ngifirst party eyaziwayo. Yabona la leyo genge le yamaqhude. Mina ngumsholozi owazi. Ushayi host mina ngumsholozi owaziwayo. You understand? Labo bantu laba abaphatheki. Abaphatheki. At all. Hayi, wena ungambona ngathi yimvu. Yimbuzi. Manje uzobathi me. And manje me uhamba nabantu bakhe. Yeah. Uyandesenza ngisho kanjani? Uhamba nabantu bakhe. Uyabona ma ku leadership or unesonto or wakhe isonto. Funa abantu benkosi abazizele ukuzozikhonzela. Laba abeza esontweni ngokuthi mina nguzibani ngiyaziwa mina nginani babekele eceleni mntana sekhaya. It's fine. Yeah, so I wanted to know ukuthi abantu njengoba sikhuluma ukuthi sebaphuma esontweni, do you keep contact? Let's say now uzana besonta nani, uzana sekaphumile sekazenzela istayiso, and then uzana she was your frequent contact or chat naye. Do you still have numbers of people abahambe eJerusalem, or umuntu ophumile ubayela amabishop esiwaziyo lawa uthi ayahlina ayakwata yenza? Sinawo siyaxoxa kakhulu futhi asinankinga sixoxa. Bathi umama ngathi uyayi. No, siyaxoxa nabo ukuthi most yabo siyaxoxa. Bayazi. Bathi uyakhetha nabo ubona ukuthi lo unjani ngoba ilento esiceda ukuyisho ukuthi omunye uma yes then uhluleke nokuthi yabona but ke iningi labo nalabo abasimoshile siyakhona ukuthi sixoxa sinankinga nabo ukuthi ke useka uvula umunye umnyango akunankinga lo but impilo ayichubeke phambili. Before you get into ordination, ngizwe nikhuluma ngothando ne mntwaneni, right? So as umfundisi, how do you handle, okay, most of the time Toma PK come across bullying from church mates. Has your child ever experienced that, and how do you guys work along ukujabulisa yena nabantu besonto? Okay. Yeah. Thina ngathi nje okuqala nje uthando umntwana ohlonipha kakhulu. Futhi onomoya ophansi onothando futhi. Ebandleni esikhonza kulo asinawo ama-bullies esontweni. Kuke kwaba khona kayi-1 manje into beyicala futhi ngiyacabanga beyigcina bathi bazoya ku-hiking. Mabaya ku-hiking abothando na 16 last year. Thando na 16 years. Uthando makathi uhamba nabo ku-hiking. Bathi ayethando namele nina sizonenzela Sunday school. Sunday school. You know why basho kanjalo? Why basho kanjalo? Basho emntwini abathi bazomenzela melambe ku Sunday school. Why basho kanjalo? Kuthando bekunezinto obabadala
abazozenza ku-hiking hayi like for an example ukhumbule nina ni-youth esontweni hayi man maniphuma Phatha amakhulu. niphethe nancanca mani neyitroni man so yes so bebabalekela Impimpi leyo le. nto leyo Impimpi le. ukuthi yes uthando angenzeka ayikhulume but uma ungayibheka kahle futhi bebahlonipha bona abafuni ukwenza phambi kothando bayamrespecta Yes. uthando uma ubabheke kahle bona ngomqondo okhulile bese uthando wababona ukuthi no laba baphezukwane so sinomntwana esazi-adoptela yena ujabu Jay yabona ujabu ithena yethu ujabu naye umfana wethu umntanethu ujabu so uthanda tshela ubhuti wakhe ukuthi no why thina sinolindo bathi asihambi futhi mina abayazazi ukuthi bafuna ukuyenzani ku-camping and uthando ayi-adresse leyo nto ku-group yabo makayi-adressa bafile bona ukuthi uthando akakhuluma kahle mara uthando thina angasitsheli still aba-protect and then mase kuba ney'nkinganyana lapho there and there seyiyavela leya nkulumo leyana and then thina as i-leadership siyakwazi ukubona ukuthi uthando la akasi-wrong beka-adressa net bona bafile ukuthi yes nabo bebangasi-wrong ukumisa uthando beba-respecta so uyabona ukuthi kube naleyo nto nje ukuthi ababanga nokuzwana okukahle but-ke uthando ngathini umntwana okhuliseke kahle uhlonipha wonke umuntu nasebandleni esikhonza kulo asinawo amapulisi thina esontweni siyisonto angazizani ukuthi ngakubekela kanjani siyisonto elinokuthula asiwazi nama-meetings yalasonto elinganama-meetings malifanele ukuthi lenze okay makufanele thina senze something siba nama-task teams whereby kukhethwa i-task team eyoyenza leyo nto leyo ibuye izilethe i-report ku-leadership siyilelo bandla lelo thina siwazi umsindo yazi wayi futhi ngawazi umsindo sihlangana sonde sithi inkosi sihlangane masithi amen sihlukane and asimi ama-group and asivakashelana sinabo bo-breakfast show asinama-meeting yes no and siyababuza nabazalwane ukuthi ungaboni omunye umzalwane okhonza naye uhlangane naye for an example zani or for example uthole ukuthi ukhonza nathi nini umzalwane ahlangane nawe mhlawumbe ubujabulile bona abangani bakho akushuthe azosikhombisa ungenaphi si-leadership yakasesontweni ugcoka amajazi na uku-eda la kuthando uthando njengoba ubuze ngothando uthando uzothini umntwana obaziyo abazali bakhe ukuthi abantu abanjani abafunani abangafuni ini futhi and leyo nto leyo waze wayithatha naye wayisebenzisa nakwabanye esontweni esonta kilo akusumntwana ozivezayo njalo ukuthi umntwana kaBishop makasesontweni usesontweni uyasonta njengabantwana bonke besonto yathola and then masiphuma esontweni usebantwaneni besonto up until size singene emotweni sihambe and uthanda uma kuthiwa bathi lento yesonto ngamane aqabale nathi endlini ukuthi ke basibizile bathe kune practice uzifuna lapho akaveli akahluphi akusulu umntana esonto umntana kaBishop no danu la and uyakwazi nokuthi lokho asakhula bekana lento ukuthi mase esontweni abantwana abancane basifundisa lento ukuthi babaphathele ukudla and then ngesikhathi bakhona ukuphuma ukuthi bayodla so yena bekathi makaphuma endlini ayiphani makaphethe lento ayiphethe uzoyiphetha ukuthi ibe yiningi mangabe uphethe imali uzothatha i100 ukuthi ke ngesikhathi sokuphuma ukuthi kuyodliwa akhona ukuthi makasixoxele nina nisukele ngabona ngesikhathi la ngaphandle la abanye abantwana siphuma nabo abana next so mina ngale R100 ngibona ngibuye ne change ngisuke ngithengele bonke labantwana lapha yabo
kwaze kwafika isikhathi ukuthi nothando somude mntana manje sekufanele ukuthi uthwale iduku kumele uphathise na uthwale iduku njengabanye abantwana bathi anginandaba Ufake iduku manje Sandra? ngangifana bathi anginandaba papa Abazolamba labantwana. labantwana labazolamba ngoba phela kwaze ngathwala iduku angisayi ngaphandle Oh. yabona ngisaphuma so ulo mntwana loyo yonke into nalento umama kayishoyo laba bebadom njengento ewani ukuthi bebangazi ukuthi bahamba nomuntu onjani yabona uthando ukwazi Bancengise campaign abathengele abakhona. and ukwazi ukuthi And bekazofika. bengeke sazi ubezoyithulela yabona se-practicing mangabe bayile practicing umuntu onjani ukhula eyi-1 lento ukuxoxisa ngamatshe bengacala ukuyibona kuye ukhula eyi-1 and ukhulela esilungwini Okay. impilo yakhe ibulungu vele uthanda akazi even igundwane but nalo igundwane yini igundwane yabona impuka yini mama yini yabona so but uyazi manje uzama ngamandla akhe wonke ukuthi uyafuna ukungena ebantwini but iyabahlonipha kakhulu abantu Masam, last 5 minutes. We're wrapping it up. We are going straight to ordination 28 February. Nako kunye nasto ephathini kaThando sana. Oh man. What I like ngaye futhi ukuthi awumuntu umntana kaBishop. Hlonipha wonke umuntu. Sure. Lo muntu esikhuluma ngaye na 16 years ngokunemoto. Okay. Ngokushaya. Wenze njani kanti manje? Uthando makenza 16 years last year. But wena last year ungilahlile azingasho last year. Uthando makenza 16 years. Wasicela ukuthi ucela ukuthi simthengele imoto. Oh, for the sweet 16. Umona. Okay. Umuntu esikhuluma ngaye angeke futhi nokuthi uzombona ukuthi unemoto uzomona makalifte thina senkonzweni ngalelo. Awuthanda iftelina a driver yena. Yes, as driver. With her car. Yes, asibeke esontweni. And angeke afike esontweni. Yabazi must abantwana bafuna usithole benzi never. Sekagwaba isikhiya lokuthi. Angeke uthando. uthando yazungeza How? yazungeza uthando Mara yambona uthando ukuthi uyimi. She's driving at yeah, she's that one you are walking, she's driving. Yabo into njengaleyo. But you know who but Okay. drive walk. Yeah. Nihamba parallel guys. So that you're walking and she's driving. Yazi ukuthi awazi. Uyifoleka. It was ungahlala naye futhi kamnandi yeah, no, she's full Ucela diploma. ukuthi makayenza 16 ucela ukuthi simthengele imoto. Sathi okay, no problem, sokuthengela imoto. Vele for sure mayenza 16 sahamba samthengela imoto. Until a doctor okugcina. Hey. Ozocela naye azwakala incelo zakhe. Samthengela ke imoto. Lo muntu esikhuluma ngaye ayikho into esinga ngithi 1 esingakhona ukuyenza but ngeke uyibone mpaka. So now can I just ask la sesiya ku ordination in terms of impahla zana ne? Laba holi laba bahleli la. Bagibela. Wabona. Isitwadlwa. Hayi. Akubabona, isitwa like jokes aside, isitwadlwa and uyabona ukuthi asile ka sis beauty. There's this girl we once had interaction with on TikTok. Yeah. Pedi, ne? It's Pedi. I don't know her name. TikTok name? It's Pedi, I think. I think born and bred in Fried, I think, but we should It's Bandi. Bandi, ne? Yeah. So Bandi is selling counterfeit. Bandi is selling counterfeit, but ushilo ukuthi akhona amazayona siyamsupportini. Allegedly kusho yena nama ngazi. Arabiyaho. So lama bishop la wahle la nami ngingaconfirm ngiphamisisana ukuthi bafethu dandabona. Ngenestolo. Kusinele isile after tears zana ngiyayibona bo GG asididi. Uyabona la so uyabona shemdo bahole bagibelayo like straightforward clean so. Wamasa ungambona ngathi uthulile uyambona ngithi akungambona ukhataleka. Yebo. But yeah, no, I pick up siyafunda. I think we have learned a lot, especially in terms of loving your partner. I think that's one important point abakhulume ngayo. How do you love your partner? Umuntu angaloku ayenza ngathi uyapost umuntu wakhe kanti mase emcimbini umuntu wakhe angabonakala. It's fine. I'm closing it because kuningi. Yes. kuleyo party leyo baba Ngithi yes. isinyama engithanda kuye nakwangenza ukuthi ngimthanda kakhulu ukudlula
angazi mina angisiyo lo baba oza namaplastic amnyama angisiyo lo baba ongena eShoprite angena even eSpar. Okay. I wanted us to talk about the baba uye owaziyo ukuthi kumele kuthenge ukudla sidle oqala 1 2 uye owaziyo ukuthi ke kumele sigqoke and nokuthi kumele sigqoke kanjani. Sure. Akanceni mina nginovahlonyana nje lethe akanceni nje ukuthi singene estore la ubone ukuthi akusibo bonke abangenayo kodwa kuyangeneka but akusibo bonke abangenayo singene lapho siphume ngimlandele ngasemuva ngiphethe amaplastic ngathi vele ngempela thusuthi kusele lapha yana impahla nje hayiwo sele nje yabuma hayi Bishop 16 nyana nentonyana 8 Okay, just a mere 60 nje nento yeah. So bathi ke ngimthandela ukuthi ke akusuka umuntu uthatha imali enze izinto ezingasisizi thina kodwa yonke into ayenzayo one la sihlala khona siyajabula mina noThando and sisifuthi sihlezi simtshela ukuthi siyajabula ukuthi ke sibe nomuntu onjengaye and sihlezi simnikeza ama blessing ukuthi ke uNkulunkulu akayinikele inhliziyo angayishintsha. Mina ngihambe ngiye emsebenzini mangibuye emsebenzini ngithola yini abo Bradbury labo bakhona Barberi. Yes. Ngifike nami aludlizaza lapho. So yilokho nje impilo esiphila endlini yileyo ayikho impilo esiphila ngaphandle kokuthi sinikezane isupport nothando. Masango ngicela ukuvala I think even they will tell us what do they think but obviously they will obviously bayanthanda bayanazi ukuthi ni couple enjani levels. Yes. And we cannot ukuthi sibe namahloni because working hard needs you to at some point repay yourself. You have to. Let's go straight to ordination Nkosazana. We're wrapping it in 3 minutes. 3 minutes. Right. 28 February. Ordination 28 February. What is the title? Moving from bishop to? Ash. Okay. I want to understand one thing before Bangena regarding venue, the time and everything. Ma when's your ordination? Imali phuma kubaholi waphiwe bandleni. Yes. Ngibuza emihle. Imali kahle ordination ifanele ukuthi iphume ebandleni na ubishop sibambisana. Okay, together. Not ibandla kuphela. As if ngathi uthi yini nithe nginehole yenzani ke. Ifanele iphume kini kuwe bishop nebandla. Uyabona? For an example, ibandla lona umsebenzi walo ingubo. Okay. Ukuthi likugcokise as ubishop walo noma uarchbishop walo ligcokise ibandla. And then ibandla ke uthola ukuthi amabandla uthola ukuthi ebandleni okay kunemali abazoyikhipha benza leyo nkonzo izinto ezifuneka kuleyo nkonzo nani but lokho akuceda ukuthi wena ubishop uzohlala ugoqa izandla kanje uthi yenzani konke. Nawe as a bishop you need ukuthi ucontribute ulincedise ibandla. For an example, if ibandla liye la khipha ingubo lapha dala there and then naloke la kwenza lokho mawunamandla njengathina ke sinemfuyo sinenkomo Hayi man wena avela uthi mina bazalwane kule nkonzo eniyoyenza mina ngizonikhiphela inkomo and nginikhiphela inkomo nginibhadalela unastro and uyabona now abazalwane babe nokuthi kuyenzeka uyabona ngoba inkinga isekuthenini wendaba ordination inzima kakhulu futhi manje le impurampura sezikhona manje sezigcoka manje ngathi zize nesinye isivunguvunga zidla hayi mamthini kanti manje yabona le impurampura yabona lamakhasi yona lezo zobuyigcokile yabona ngizoba ngigcokile yeah ngiyisaba naso because ngathi iza nesefo why ngithi ngathi iza nesefo mina ngibone most of ama bishop noma ama archbishops ngathi le nto leya ikufuna ifika nesivunguvungu esinamandla esokuthi it's either uyahola or kuyaphela manje
ungahamba nabantu abaningi niyenze bakhipha imali but mawuceda ukugcoka umangale yazi behle ngazuthi behle emotweni badilike baluthuka bazana usalume kanjena lela roko lela bagcokiselo yabona ngathi inento ethi injalo manje is that one of your fears? yes inento ethi injalo you know why ngiba njalo na stroke ngiba nokusaba ne ukuthi angali thina si trialile Sure. kakhulu it's been years si triala sishumayela sizwile no baba ushabalala so odeno wabshabalala Umshemi. Prof. Nice. ngicela ngingayikhathi ngiyamcela You know, no. Zion no, Nkatsi. We don't cut We love anything. him. We love him, Yes. and we've been shooting All Nation, our shooter. You know which part engithandayo. When he ordains. Yeah. It's the one whereby he would come in between of you. Bambisana sakamsado. And I present to you Archbishop. That's so naye umkhulu kowasho kithi makaba nemeeting nathi ukuthi ubonga ukuthi si trialile sure. bishop utrialile uyadeserve ukuthi abe uarchbishop because beka ubishop for isikhathi eside yabona but nayi into ye Kasiok yazi iKasiok mayifika ngathi mayifika ebandleni ifika ihlukanise masi into enza ukuthi ngisabe ukuthi masibheka amanye amabandla aye waba mahla amabandla amanye andlulile la abamahle mara bathi mabaceda ugcoka iKasiok yo sibona amasonto ayaluthuka sibona abanye babona bagcoke lokho ngapha abanye babone ngapha sebavela bafaka amanye abanye babona shintsha iminyango ediliwe noma angathini unelangazenzi ngathi unesibindi awukamphenduli la ukuthi ke thina singena kanjani sisiza kanjani ibandla noma ibandla efanele no umroki sikhuluma indaba eKasiok madoda yebo asinkhona siyobona Uyabona khona. yasiyeni khona ukuthi but ke kunalento engiyithandayo ethi ke uNkulunkulu angeke anithwese umthwalo owangaphezulu kwamandla yaboke leyo la bishop manje sambe ngalawo mandla no ningavumelana no bishop ukuthi uNkulunkulu ayeke asithwese umthwalo ongaphezulu hey kunama bishop athwele umthwalo obungaphezulu kwabo manje isono no yazi enye into yini isono akusimnandi uyayicabanga lento ukuthi iyeza nakuwe ulele kanje ebusuku ukuthi iyeza nakuwe Also ibuyela nawo foundation. ulele kanje mina ngitshela iqiniso Yabona mawuphinde kahle ifoundation. mina ngizenza strong ubishop u strong as a man strong as mina ngizenza strong uthi ulele kanje na strompedene ulele kanje uthi ubheka indoda ilele kamnandi yazona uthini seduze lemini yokuthi wena zinomnyongo baba uyacabanga ukuthi labazalwane abazalwane engikhoza mina bathembekile but ngisaba amandla weKasiok ukuthi kunani Kasiok izovele ithi wena ne awuqualify ngoba iKasiok iyamenza ukuthi iyakuveza ukuthi awuqualify iKasiok iKasiok inemhlolo kabi ifana nenyoka yeSnake and Ladder yeSnake and Ladder Kasiok Mama bathi ukuthi shwi wena yazi mama bathi into ekuyiyona ngone lempura yakudala bishop uyajelela ekhuluma lempura yakudala lo bishop ekayigcoka leyana musi uzanayo nasibambe kanje ne briefcase uze nayo kanje bamele briefcase uyibeke esifubeni baba mawuqeda ukuyibeka esifubeni ubeke ne briefcase akusimzana lapha mawuqeda ukuyibeka lempura yabona impura le uyayibeka la ne mawuqeda ukubeka ne briefcase bathi isikhathi sokuthi sekuzosukuma ubishop bathu ithemba leqiniso ile mpura ecala ayi basukume bonke sukuma inkosi baba ibambe lento kanje bamnceda abanye ayigcoka uzufike na unkosikazi wakho umlukisi igcokelwa la iKasiok uyilanda ngaphandle ungene songcwele
then kula ikubangela khona umshikashika ukuthi asithi ukusefa mama mhlawumbe ingilo siyasefa soqala phansi asisho kanje Zanu siyakha Zanu le nto leya ikwenza ngithi khumbula inyoka yesilegeni lena mntanami ngitshela ngegame yabantwana Ghana, can we close? Before we close, can we have details? Because wow. Okay, so far I picked up a lot of things, but I picked up the 28 February. Bishop and Lady Bishop Masango by Gochwa. Gochwa Prof. Shabalala from PIC. Then we can get details about go P what time, what can we expect. Myself get a bishop. Yeah, now ungasanabi bishop uye nje ngo kuma details sivale and manje. also if there is anything happening ekseni because abanye nje benza ekseni nasebusuku so yelo yasebusuku kuphela what those details. Okay, umsebenzi wethu ungomhla ka 28 February sizobe sisetsakane wall ediduze ne stadium Tsakane stadium nje mase stadium nali wall siyongena ngo 8 ekseni from ngo 8 ekseni yeah ngo 8 i breakfast Na. Ngo 8 ekseni i breakfast 8 to 9 kuzobe kuyi breakfast and then from ngo 9 ukuya le phezulu umsebenzi ke usuyaqala up until la ubaba wethu MM azogcina khona but nje inkonzo yonke isewolweni isemini Wayikho yasebusuku. ayikho yasebusuku Ayikho yasebusuku? Lapho sifuna ukuzogogoda. No God, angenzi kanje. Ngikhansele Baba Masango ngiyaxolisa. Ngikhansele our booking because thinking ukuthi sikhulumele then which means sina sazi ukuthi booked from ekseni to ebusuku. No, angisenzela ukuthi asifuna ukukhuthuza abazalwane, sifuna ukuthi siyiqinisweni. Iqiniso yile limkhulula umuntu. Manje into eyenze ukuthi singayi ebusuku. But it's a record. Kaze kagcotshwa kangabi nomlindelo. Into esenza ukuthi singayi ebusuku angithi mina ngeke ngaordain. Salindela. Mara bese ngakazalwa lapho. Yes, but ayi baba. Bese ngakazalwa. And manje sisigweng 11. Wonke umuntu ola manje uyangazalwa. Unodelela mhlambe ze senior pastor or something. Bengidelela yona ibishop. ayitshela qoba le yampura yakhe ngitshela ngayo ama ne briefcase lesitoro shayo So kwatheke sibona ukuthi ke asingalindeli asibe nje into yasemini. Mhla 28 February siyaqala ekseni from ngo 8 ngo 9 breakfast abaholi abazofika ababuye ekudeni nebaseduze nebandla lonke nani mani khona nekwazi ukuthi before siyoqala umsebenzi kube nesemandleni nidlile singoba kuyamiwa siyazi ukuthi kudonsa futhi isikhathi mhlambe end up seqedwa ngabo 3 and then abantu balambile so yeah so sihlele ngale ndlela leyo sisetsakane hall siyaqala ngo 80 up until la ubaba wethu MM azogcina khona then kuba la. So it's just a day service. Yes. So what are your expectations from abantu abanthandayo, people who want to come and support? Do they just come bona kube kunikelwa? Can you take us through the day ukuthi apart from leyo ukuthi niqoqwe kuyobe kenzakalani? Yes, kuyoba ukhona umnikelo kuyobe kunikela abazalana abathandayo ukuthi ke banike basinikelele kuyobe kukhona lokho and singakujabulela futhi nakhona ukuthi abazalwane abasithandayo nabo basiphele usupport. Itheme yethu white as usual sazi ukuthi makunemisebenzi njengalena kuqoba white singajabula nje nabazalwane ukuthi ngathi bangayihlonipha itheme yethu. Hey, hayi man futhi etsakane njoba sicelile ukuthi white ke kube white nesikhathi futhi sigcineke and then othandile ophethe lokuphethe azosipha kona siyokwamkela futhi na futhi siyokujabulela asimanga phambi kwabazalwane kodwa sikubhekile ukuthi umsebenzi wethu ube muhle because ngiyaqabanga nathi ukuthi nje umama asho ukuthi kona kuyiqiniso lokakushoyo since nje sekusondela kakhulu khala ngenhloko khala ngaloko bala zonke lezi zinto lezi yabo so angifuni ukuthi ngimnikeze leyo support so lo ngisho nje ngihamba ka doctor lwenze lo party ke siqonde khona kulo msebenzi sesiyenzile konke kufanele ukuthi sikwenze sakwazi ukujika kumele sichubeke but singajabula kakhulu ukuthi ke uma singayithola yeah so njengoba bengishilo ukuthi ke
njengoba isifiso sami ukuthi umsebenzi wami uhambe kahle kube nabantu abazongihlonipha basihloniphe nomsebenzi ube right. That's why bengichoose ukuthi ngize ngithole ubaba Uluvuno. Yeah, Program na. Yes. Lobo okungenza ukuthi ngifune abantu abangawubaba uluvuno. We are represented, Sisi. Yeah. Angazi udaba angisho ngenkani but I'm just saying. Angithi ezinye izinto sifunda kwabaphambili. Sure. And then nenkambo siyibona kwabaphambili kithi. So ke ubaba uluvuno ngimthande ngenhliziyo yami ukuthi ngajabula ukuthi ke abe khona kulomsebenzi. So sinema wonke umuntu okhona osekudeni oseduze onesifiso nokuza emsebenzini wethu singajabula ukuthi abe khona, but as long azofike abehave ahloniphe nenkambo ezabe kuhanjwa ngayo. Umuntu angizwe umuntu ngenhliziyo yokuzomosha, but ke akeze nenhliziyo yokuthi ke uzosithwalisa kulomsebenzi. And noma sowuphelile futhi lomsebenzi as-expectanga mhlamba baseceleni ukuthi kube khona izinto abazosisho ngathi thina lokho esabe kusenzelwe khona nalaba holi abazabe bakhona bazabe basenelisa kakhulu siyokujabulela lokho. But ke ekuyikhona khona ukuthi ke ngicela uNkulunkulu angipha amandla, uNkulunkulu anginikeze enye indlela mhlambe entsha yokukhuleka ukuthi ke unkosikazi wami angabi lesimo akiso, aqine ukuthi sikhona ukuqhubeka siye phambili. Asiyazi abazalwane basihlonipha, laba bahlonipha siyambonga uNkulunkulu ukuthi abasondeze eduze kwethu. Asiphakamanga sikho phezulu, siphansi siya ebantwini siyakhulumiseka, kodwa ke sithanda ukuthi abazalwane kulomsebenzi esiyakuye basihloniphe noma yibuphi ubuholi obukhona busihloniphe. Guys, we are wrapping it up. Guys, thank you very much. What does your time say? Guys, thank you very much. And behind the scene, we've got the Balakot, we've got Inspiration Production, guys, sharing with us. We are more than together. And Santa, shout out to our new co-host, Uyibambe Mohleli 2K. Yes, I'm going to ship with them 2K. So this is 2K. Yeah, so this now we so I never important so really but shout out guys, Nina Koshwa to get contact OJN Enterprise for our internet services. Internet especially more even for our client. We do have VAT and meat supplies. It's one apply. But guys, in everything, with the whole chicken, blah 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 blah. If contacts na inamba yabo laphansi and bawuthatha ukwathintha uthinta ithokoza kwami and sons nabo they deal with slashing of cow, deal with mobile freezer, mobile toilet. So ichazile on previous meeting, it's not the mobile toilet engathi ngiyilo shusta hey science business yabo. Yes, no, this one is sharp yaba ngamavili in a basin, hygiene 100% and sanitizer. Usaza nika wena wrapping it up, YouTube family. Thank you for meeting. Thank you for featuring us. It was lovely having you guys. Yeah. To our YouTube family, continue subscribing, liking, and commenting. We will see you next time. Bye. I get here by 15:00 and hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah. Sunny!